sizonikeza nina ithuba ezizonikezela lona. Ngiyafisa ukuthi silalelane ukuze uma esephakamile mhlambe uma kwakhona akushoyo kanti wena ubukhuluma wangakuzwa suyasukuma futhi uyaphinda kanti uma sizolalelana sizokwazi ukuthi umhlangano wethu siudirecte ngendlela okuyiyona yona ukwazi ukuthi usheshe ufike Ngiyafisa-ke ukusho ukuthi la phakathi kwethu sihambisana nomhlonishwa umeya namakhansela ukuzovakashela umphakathi walapha eWembezi. Ukuza kwethu lapha eWembezi akusiyona into yokuqala futhi akusiyona into yokugcina. Ukuza kwethu lapha eWembezi asizi ngoba kukuhle, asizi futhi ngoba kukuhle. Bonke abakhona la ngaphambili CFO ngiyabingelela ngibingeleleke umphakathi wonke wase Ward 8 Ward 9 Ward 17 ngibingelele nobhuti ongishuthayo la ngaphambili bonke nabasebenzi bakwamasipala ngiyabingelela khona wonke umuntu ongaphakathi mangibingelele egameni likaJesu Kristu sanibonani njani siyaphila kakhulu umsebenzi wami mncane enginikezwe usomlomo njengamanje ukuthi nginamukele kulomhlangano enibizwe kuona azothi ke umhlonishwa umeya mayesewusho ukuthi ungani ilapho ke nathi sobe sesikhuluma khona sesixoxisana khona ke ngokumhlangano esibizwe wona namhlanje kodwa nje okwami kwamanje ukuthi nginamukele ngicela ukunamukela ke ngaphansi kwase Ward 9 izizweni nikhululekile kusekhaya ningasabiswa umuntu okusabisayo nje uzongitshela ngizobona ukuthi ngixoxa kanjani naye kodwa nje asizizweni sisekhaya ngiyanamukela nonke nani nomkhandlu ngiyabonga kakhulu kunamukela sabonga. Walibona idolobha lithuthuka nje ngibona abafulalelayo ukuthi ke emva kweminyaka ethile ezayo ngoba lekuphi idolobha lethu kube khona umphathi wemali ubaba uBhungane CFO uSibusiso Hadebe khona phakathi ubunathi kube khona ibhunga elisencane nje eliphethe ke technical kwamasipala GM
ubaba uDlovu. Bese siba nokhansela umbatha ngale kuqaleni selaphakathi. Sibe nokhansela uMadinani osemukelile. Sibe nokhansela uMkhunu naye onayi wa 17. Laba abalandelayo abasebenza abaqondisi beminyango kamasipala ikhansela elingcwele ngale Madinani ube ukhansela uMkhulu bese uba umthiya ngaphilo ngale executive bese uba usomlomo owami umsebenzi namhlanje ukubingelela nani imphakathi sanibonani. Umsebenzi wanamhlanje ukwethula nje umhlonishwa umeya. Angiqale nje ukuthi umhlonishwa umeya uganiwe. Angithi nginazisa ngomhlonishwa umeya. Umhlonishwa umeya uganiwe kodwa kusho ukuthi ke angeze amthathe umuntu. Ngiyabonga kakhulu mfowethu uMvelase ongu-chief whip emkhandlweni. Ngiyakubingelela Mvelase, ngibonge nokungethula. Ngibingelele kusomlomo osiphathele uhlelo lethu. Ngibingelele kumfowethu osivulele ngomkhuleko. Ngibingelele ukhansela uMadinana ukukhansela walapha ekhaya. Ukhansela owenze amazwi okusamukela. Ukhansela uMacingwana ewa17 ngiyabingelela. Ukhansela uMbatha esamisana naye ngiyabingelela naye. OGM bonke esamisana nabo ngoba besebethuliwe ngiyababingelela. Ward committee members ngiyababingelela. Bengingajabula khansela uMadinana no khansela uMacingwana umdlalo ukuthi akekho. Ama ward committee ezoza ngapha ngaphambili ukuze sizokwazi ngoba ngiyazi ukuthi ezinye zezinto ngoba umhlangano lona akusiwona owami kodwa okuningi kuzobe kuqhamuka ngakuningi. Angiqale ke ngokuthi ingane zakwethu umuntu adlulise uxolisa kuqala odabeni lesikhathi besithena umhlangano wethu ungothele kodwa umuntu uthe uma evuka namhlanje chief whip ngavuka kukhona abanye oma abangomakhelwane lapha endaweni yasesigodlweni ebebefikile ekseni ngase ngiyaba attenda into ebebeyifikele khansela uMvelase bebefikele ukuzobona kunendlu esikhandayo lapha endaweni yasesigodlweni njengoba nase Ward 7 kunendlu futhi esikhandayo. Umuzi ke loyana obuwaziwa noma owaziwayo ukuthi uma sekuqale isikhathi lesivula uvalwa amehlo. Ngakho ke omakhelwane laba bebefikele ukuthi bathi bazobona. Akuvamisileke ngikushilo nakubona ngithi ngizwa ngifikelwa izinyembezi ngoba akuvamisile ukuthi umakhelwane azobongela umakhelwane. Kodwa umakhelwane ubengathi awu njengoba sobho kukhona indlu yakhayo nama ungakhele angaqali ngokuthi siyambongela lo okhandelwa indlu bese thi mawenzeka kukhona amadlu watholayo futhi nathi nisikhumbule. Umakhelwane ke ulokuzwa kuba njalo. So ngibona abangibabezelile ekseni somlomo kanti iprogram yethu ibiqala ngapha kwa 12 ngaphansi kukakhansela uHadebe uDisco. Ngolesithathu oledlule bekune cabinet noma bekuno premier lana kanye nongqongqoshe bakhe bonke nabasebenzi ema officeini abo.
sithena ke ongqongqoshe bebehamba ukuhlukahlukana kwamawadi. Mina no Premier besingapha endaweni yasehlathikulu kwaward level lapho okunenhlangano khona yabantu abatshalayo. Okuthe uMasamba ke no Premier basebecela noma ngenza i-commitment emva kokusho ukuthi njengoba betshala nje umkhiqizo wabo esebe noma isivuno sabo esebesivunile CFO sibenzele 570,000 basebethenga ugandaganda basebethi kule mali le esele sebeqalile futhi bayatshala bafuna futhi umkhiqizo uphinde ubakhiphele imali ezoba ngaphezulu kwale abebeyithola futhi njengoba bebethole u570,000 kulesivuno lesi esiphelile itarget yabo kulesi sivuno ilana kolokhuza ko700,000 basebethi bayacela ukuthi ngoba banenjini kodwa injini yenza ukuthi belokhu bethenga kulokhuza udiesel ngoba injini isebenza ngodiesel uma bedonsa amanzi elokhuza emfleni bathi uma bengathola nje amathanga ngase ngenza i-commitment yokuthi ngizobathengela amathango lesithathu odluku namhlanje ke besihambise wona lawo mathangi amathathu ngokwesivumelano yikhona ke lokho kusenza ukuthi size sizoqala manje ngoba kunalezi zinto ezivuke sazenza ekseni njengamanje awube ngithi ngizongishayela ihlombe yazo yabona ke phakathi kwaward 9 phakathi kwaward 17 phakathi kwaward 8 lokhu eze ngakho namhlanje kubalekile futhi kuthinta impilo zenu uma kuthinta impilo zenu kuyoze kuthinte nezimpilo zezulwane zenu so ngiyafisa ke ukuthi silalelane ngoba sizonikeza nina ithuba ezizonikezela lona ngiyafisa ukuthi silalelane ukuze uma esephakamile mhlambe uma kwakhona akushoyo kanti wena ubukhuluma wangakuzwa suyasukuma futhi uyaphinda kanti uma sizolalelana sizokwazi ukuthi umhlangano wethu siudirecte ngendlela okuyiyona yona ukwazi ukuthi usheshe ufike elokhuza esiphethweni ngiqalekela kwaward 9 nalayo wa17 macingwane kulomgwaqo lo main road lo ngafuni ukuphela emasontweni amabili noma amathathu adlule besida kuleli hall lapho esilethe khona ucontractor esithi akawuqedele lolokhuza lomgwaqo kakhulukazi lo main road lo ohamba amalokhuza amatekisi uqalileke uyalokhuza uyasebenza ngiyafisa futhi ukuthi ngikusho ukuthi ekuqaleni kwakhe njengoba esebenza ukhona ucontractor owayekade appointiwe ukuthi enze lo yamgwaqo kodwa wagcina engakwazanga ukuthi lo yamgwaqo awulokhuza awuqedele angithi ke umbuzo uthi uma engawuqedeli umgwaqo kodwa imali eyitholile senze njani ngayo so esikwenzileke noma uMM akwenzile ukuthi sibhalele utreasurer sithi usibanibani some appoint ngedate ukuthi wenza i-commitment yokuthi ene umgwaqo uzowenza awuqede kodwa akabangesakwazi ukuthi ene awuqedele ngoba sifuna ukuthi umuntu kungabi nje umuntu ukuthi enathi ngiyokwenza umgwaqo lapha endaweni yaseWembezi maqeda adla imali bese engawuqedeli umgwaqo so sizokwenza sure ukuthi ikhampani le ebikade yenza lokhuza noma isebenza leya project utreasurer uyayiblacklista ukuze izothola isifundo sokuthi uma enikezwe umsebenzi akahambe yokwenza umsebenzi awuqedele ingakho ke size sagcina sesiappointa enye ikhampani okuyiyona ke esiqalileke njengamanje ezosenzela lo yamgwaqo ucontractor lo obekade ekhona ubekweleta abantu kunabasebenzi besasinabo kula masonto cishe balabo lokhuza ko8 imali abakweleta yona ingaphezulu kwa 100,000
ingane zabantu zasebenza azange akwazi ukuthi neyihola kodwa ucontractor lona oseqalile sibe nesivumelwano naye sathi siyacela ukuze iproject izoqhubeka kahle engezukusho umuntu ukuthi hayi awukwazi ukuqhubeka ngoba umuntu wayesebenza lana uyangikweleta kanti akusesiyena lowo sathi sicela ukuthi labantu ababekweleta leyo mali akwazi ukuthi bakhokheleke besinabo kulela sonto bazokhokhelwa bonke labo bantu. Angisho ke emphakathi wakithi ukuthi namhlanje silapha ungenzeka siphume sizwana ungenzeka siphume sasazwela kodwa silapha ukuthi funa sinimele iqiniso futhi nani funa nimele iqiniso. Bengithola ama complaints angiqale la wonke ama department kamasipala ala noma amelelekile ngaphandle ka onomkhuhlane ongekho ozoze abuye ngolokhuza kusasa. CFO ukhona i-department ya technical ikhona ngoba sibonile egatsheni uma singena nje la kunama potholes funa usitshele ukuthi njengoba singenile wafika nawe wawabona ama potholes ithini plan ngoba thina sifike sikhulume la njengosopolitiki kodwa napha abantu abenjani abenzayo. So ukhona uCFO osiphathele imali emkhandlwini ukhona uNdlovu o-director wa technical ukhona uMamsweli o-director waka planning. Ngicabanga ukuthi i-department engingakayiboni ucorporate kanye no community kodwa sengizwile ukuthi ucommunity usendleleni ngoba u-director wakhona uselivini kunomcimbi azoba nawo nje kulelo kuza kule weekend kodwa ukhona umuntu akazomthumela ngoba sifisa ukuthi eyintweni ezobuzwa ke sibe nama answers la singasho ukuthi okay kulungile sisazoye emuva sibuye sibuke kodwa siwaphathe wonke ama department ukuze sizoba nempendulo on spot ngoba ngiyazi ukuthi kunezinto enifisa ukuthi ningayibuza. Angithi ke ingane zakwethu akekho umuntu ongiphoqile ukuthi ngicele lo mhlangano bengeke ucele niyezwa. So ke ngenzela ukuthi eyintweni esiyikhulumayo wazi ukuthi imini engithena ngifisa ukuthi siyo engage nomphakathi waseWembezi. Yabona ke khona umuntu mhlawumbe angazi ozoba aphakamisa isandla abone sengathi ukuba khona kwethu lana kuwrong kanti ukuba khona kwethu lana ingoba sifuna ukuthi nikwazi ukusizakala njengomphakathi eyintweni enidingayo kuyenzeka. Yabona ke ingane zakwethu sesibheke okhethweni and amakhansela amanye aseyesaba ukubiza imhlangano emphakathini ngoba kuvedane kusukume nje umuntu aqale ekhanda ikhansela azayophuma enyaweni. Angithi ingoba usayibona iopportunity ukuthi nami sengaba ikhansela sizomelana ke nalokho ngoba siyazi ukuthi hayi phakathi kwenu khona vele sebengamakhansela ekhona madinana khona esebengamakhansela ekhona macingwane khona esebengamakhansela ekhona ukhansela uMdlolo khona esebengomeya ikhona mina njengomeya. Ukuze umphakathi uzokubona ukuthi hey yabona impela uSobho singambeka ukuthi abe ikhansela umzwini indlela ahlasele ngani ikhansela. Yabona ke mina ngiye ngithi into embi oyenza kumuntu noma sekuthiwa usukhona wena ibuya kweni yobe isi 10 times iyobe isi 10 times kuwe uyozwa isono ngoba awukwazi ukuthi uzombilisela amanzi awakhe bengabili
Uyabona ukufundisa abantu. Bazobe sebekwenza kuwo uzohamba isikhathi sophela 6 months. Bethi hayi kodwa naye lo wangena kanje. Nathi futhi singamkhipha kanje. So ke sikulindele ingane zakwethu ukuthi hayi nizosiplasha ngendlela enisisplasha ngayo kusuka ekhanda kuze kuyophuma enyaweni. Sikulindele vele sekuyiwe okhethweni. Abantu abaningi sebeyesaba ukubiza imhlangano. Mina kodwa ngiye ngikusho. Ngiye ngithi mina kukho la ngisaba khona ukubiza umhlangano. Ngoba kukho la umuntu angathi hayi meya siyaqala ukuthi ngempela uvelaphi. Mina bawungangibuza ukuthi ngempela uvelaphi, ngabuza wena ukuthi uvelaphi wena. Ngoba imhlangano siyayibiza, shuthi wena ungezi. Suqala ukuza manje ngoba usufuna ukuthi imhlangano iqoveke. So ngalawo mazwi ingane zakwethu uqonda ukuthi uma sikhuluma asikhulume noma sigxeka kodwa sigxeke ngokwakhaya. Ukuze lo mhlangano wethu uzoba yini impumelelo. Kungasukumi nje umuntu ngoba kuyenzeka futhi uthola ukuthi umuntu yena kahle kahle akanayo inkinga. Bese vedane efuna ukona lo mhlangano wena obunenkinga usakwazi ukusizakala. So ngiyacela ngingakho ngithi ngiyafisa ukuthi silalelane nathi futhi sizonilalela ngoba sizele khona la ukuthi sizonilalela. Mhlawumbe ke angisho ukuthi umuntu anishayisha manilopile ngezini. Athi umakhelwane wami urobha ugesi and indlela osekwenzeka ngakhona sekuwukuthi mina ngibona sengathi njengoba urobhile nje ugesi lo gesi wakhe udla kimi. Sithena ke asikwazi ukukiyeka lokho singakhulumi noma singezi singaqhamuki nento ezoba nani lesixazululo. Sikhanda i-team kwamasipala iqale ePhaphakhulu. Mawurobhile impela ugesi siyakudisconnectela ngoba asifuni ukuthi wena ungazwani nomakhelwane wakhe ngoba nizogcina seningasanenelani ngisho impuphu uthi uyafika uzona impuphu athi uzona impuphu kwani ngoba wena ugesi wakho udonsa kimi. So sifuna ke ukuthi nina nihlezi ningomakhelwane nizwana. Ngeke ngize ngiwafundeke lama messages ala efonini yami ngoba once ngayifundi message ukuthi hayi message ibiqhamuka kuzinhle wakasibiya usuzobona wena nophiko kanti uzinhle losipipayo bese wena awusezwani nobani nozinhle. Siqaleke ePhaphakhulu seza edolobheni silapha ke manje webhesi. Yabona ke inkinga eba khona angithi uyabona mina nana sinankinga ngithi asinayo inkinga nencane ngoba kube sinenkinga mina nani bengeke ngize ngene la yona bengangivimba ngithi kube khona inkinga kodwa ngoba sinankinga ingakho sikwazi ukuxoxa kanje. Uyabona ke into efike ibe inkinga labantu lababhungana ukuyibona abarobugesi yibo abavimba labantu abazocheka ugesi baze babasabise. Kodwa sesifike esigabeni la sokuthi chabo asixoxe phela ukuthi awukwazi ukurobha ugesi kamasipala ngoba nathi ugesi siyawuthenga kwa-Eskom. Angithi nifuna sinilungisele amaluphu zamaphothos. Izophuma phi imali yokwalungisa uma ungokhokhelwe ugesi? Okusho ukuthi asirobhe laba abawukhokhelayo sikulungisele wena kusho njalo. Yingakho ke sibize bonke o-director sathi abeze la. Uyabona ke ngiphetheleni iphepha linamagama nemizi yenu nginemdrobhini. Kodwa ngeke ngibize.
kwethu angithi mina ngiyabona ngokwesiZulu kuye kuthiwe indawo yasemabhalonini soza kanje ingane zakwethu angithi yabo ngoba ngikhuluma ngizothi mangiqeda bese ngihlala phansi bese sithatha imbono yenu kuso bese kuyinini enikhulumayo so nginikezeni ithuba ukuze ungasijama akangasijama uphi lo abantu abasebenzayo ngizethe abantu abasebenzayo akube umuzwe wesibili ozokocheckwa lo uzophinde funa ugesi akube umuzwe wesibili ozokocheckwa ithini ibithi yakho kuyabenyathi yafisa ukuthi ingene lapho zenzobabona soqala ngaloyo bhuti wesigqoko esiyeke kuyocheckwa ekhaya kubo bese kuba yilo othi ngoba ngiyazi ukuthi uyazi ufuna ukuthini ufuna ukuthi hayi abantu bakamasipala bazogesi akuphiki lokho ngifuna usidethele ubufakazi ukuze makunomsebenzi kamasipala owenza lokho sizomxosha makunomsebenzi womkhandlu owenza lokho sizomxosha so ke ngifisa ukuthi angiqale la indawo yasemabhalonini iyodwa isikweleta imali engaphezulu kwa 10 million ngizogcina ngani nina ngoba yena inkulu kunani nonke bese kuthi iwinning isikweleta imali engaphezulu ka 34 million bese kuthi umkhandlu uthukela usikweleta imali engaphezulu ka 51 million ayike sengize wembezike manje iwembezi niyangizwa ngithi nina abantu basewembezi nisikweleta imali engaphezulu ka 80 million uyazi ukuthi obani abantu abasikweletayo ilaba bangawuthenga ugesi wena othenga ugesi awusikweleti ngisho isenta so ungaze yabona-ke yazi ukuthi yini into eyenzakalayo umuntu ufike eBhungane ufike arobhe ugesi bese ethi hayi mina angazi lutho bafika abasebenzi bamasipala hayi sekuyinto leyo sithi okay lokhu siyaqalela sithi okay lokhu kulungile awukwazi ukuhlala for 4 years wena ungawuthenga ugesi 4 years ungawuthenga ugesi make baduma izulu lashisa itransformer wosibhala kuqala ko Facebook uthi ene itransformer ishilo ugesi awukho kodwa ugesi wena awukho okay uthi asithe ngani lo transformer so ke ingakho ngithena sizoxabana mhlawumbe futhi ngeke size sixabane kodwa enginenkolelo yokuthi sizoxabana nabo yilabo abarobha ugesi vele sizoxabana ke nalabo abarobha ugesi laba nje abarobha ugesi hayi nganza kwethu sizoxabana laba abarobha ugesi so ke sicela ukuthi ke ngiyazi ukuthi kukhona isililo esibe khona yabona kunenye voice note enginayo la I'm sure no Khathana Madinani unayo le voice note I think izolo bangaphosisi kube khona umuzi
abathi udisconnectele ugesi kodwa uthi yena lowo muntu uyawukhokhela ugesi kodwa wa disconnectele kune voice note ekhona uthi ke mina ngazi ukuthi why bengidisconnectele ngoba abantu abarobha ugesi ikwasibanibani nakasibanibani nakasibanibani Ngithena kuyena ngoba ngeke ngize ngithi akavele la ngoba ngiyazi khona la mangingathi akavele sekuzobe seku-obvious ukuthi oh okay usibanibani usipimpile yabo ngithena ke uma kunephutha elifana nalelo alihaje liyolungisa leyo phutha ngoba asikwazi ukudisconnectela umuntu owuthengayo ugesi kodwa wena ongawuthengi ugesi sokudisconnectela nakho okwenzakalayo angithi mina funa iqiniso ngilikhulume njengoba linjalo mawurobha ugesi inhlawulo yokuthi wena uyisigebengu urobha ugesi 17,000 sacela senze kanje udadewethu laphana emnyango sisi lo wefoni wesikete esibrown sorry sisi resolution ye-council amakhansela onke athatha leyo resolution yokuthi uma urobha ugesi uzokhokha ifayini ka-17,000 ngiyakholwa ngithela ngizonicelela kunamakhansela ukuthi mawurobhile ugesi bungane sicimeze kuyifayini ka-17,000 singakukhokhisi ifayini ka-17,000 kodwa sikukhombe ngomuno sithi wena sigebengu kodwa imali osikweleta yona ithi must ukuthi usikhokhele yona manje kagesi oyikweletayo hayi leyo asinegotiate ngenza kwethu woza uzokwenza ama-arrangements ukuthi uzokhokha kanjani uma ukweleta ugesi 100,000 ngesibonelo funa uqale kune-percent 50% u-20% ka-100,000 ba u-20% ka-100,000 u-20,000 okusho ukuthi wena uma usikweleta 100,000 ngenza isibonelo neso uma usikweleta 100,000 ngaphambi kokuthi nje size siqale senze ama-arrangement okuthi uzokhokha kanjani funa uze no-20,000 okuwu-20%. Uma ngabe usikweleta u-200,000 okusho ukuthi u-20% wakhona ubani? 40,000. Ngaphambi kokube size siqale senze ama-arrangements wena funa usikhokhele lo 40,000 mangabe usikweleta u-200,000 ngoba eqinisweni thina ugesi siyawuthenga unyanga nenyanga kwa-Eskom. Asukweleti lutho Eskom njengoba kuphela inyanga. Njengoba inyanga nje iphelile, u-Eskom usukhokhela ugesi. Ngoba uma singawukhokheli thina ugesi, kusho ukuthi bazowuvala ugesi bese nina ningabi nawo ugesi. Bese athi umuntu mina ngoba ngiyawuthenga ugesi kamasipala, why nihluleke ukukhokhela u-Eskom? Isizathu salokho ukuthi kunalo muntu orobha ugesi. So asifuni ukuthi size sifike kulokho. Sithi hayi nathi ngoba niyasikweleta. Nathi u-Eskom siyawukweleta. Thina every month, I think siyafika kunenyanga nje ephelile sikhokhe more than 25 million kwa Eskom. Njalo ngenyanga sikhokha lo mali 25 million. Ugesi osupply nina, usupply idolobha, usupply ilokuza iwinene. Njalo ngenyanga without fail siyawukhokhela imali engaphezulu kwa 25 million. Manje umbuzo uthi izovela phiki imali yokuthi siukhokhele lo gesi uma wena urobhile ugesi. Kuzoba kuhle thina bese sithi hayi Eskom siyahluleka bese Eskom ufika ucishe lonke idolobha. Ngenxa kabani yakho wena ukuthi urobha ugesi. So enganza kwethu asizile ukuzocabana.
asizile nakancane ukuzoxabana kodwa sizothi wena orobhe ugesi hayi sizobe sigena house to house wena orobhe ugesi angithi ungasho kumina uphakame la ukhuluma uthene hayi mina ngirobhe ugesi asinankingi kodwa sizongena door to door sizongena into ke eyenzakalayo mhlawumbe before ngidedele somlomo sededele umphakathi ngoba ngiyazi ukuthi kuzoba nezinto abazolukuza abazoyibuza ngokuhlukahlukana bengathi OGM noma o-director abalungise impendulo ngoba ngiyazi ukuthi mina nje ngaphendana ngisukume ngibuza ukuthi mkhanda siyanizwa nithi siyanikweleta ugesi hayi no siyezwa sizozama ukukhokha ugesi ithini ke nini iplan yenu ngokuyovala lama potholes lapha ngasemiyesa ithini plan so ke ngenzela ukuthi o director bezokwazi ukuthi angithi ngithena ngifuna nibuze manje impendulo nithole nini manje singathi sisayoxabana ngoba sayi kuyocabanga ukuthi nini ugesi nirobhile sesiyazi ukuthi ugesi nirobhile sinama team ezayazo nivakashele emakhaya kini so befuna ukuthi team ithi yafika ukuthi hayi no usulethi wethi bephuma masipala yabona hayi proof sengikhokhile mina bengurobhe ugesi sengikhokhile so wesomlomo ngicela ukuthi ngibuyisele kuwena ngehlele ngenzansi uMahadebe uhlala eNkwezela kwafika ngo1969 isection yokuqala iqala iNkwezela liyavuliwe eMbizi okuningi ngiyakwazi kwala kunamanzi nangiqhamuke eNkwezela ngizanenwa ngabe ngiya la ngiyakhona noma eclinic noma enkonzweni noma la ehholo kogogo emsebenzini wezandla sekuze kunendlela qhamuke eNkwezela ungakafiki koThungu labakhuphuka ngepress kunedamu sekuze kunendlela ihamba eceleni sesibiza sithi kuseMadanyi kusedamini la kufanele uhambe ngendlela yenyawo eceleni hayi emgwaqeni kunamanzi nje asekhanda idamu lapho ugogo akawasithi aqhamuka asekhanda idamu emgwaqeni mhlamba abaningi abaya eUsave beyothenga beqhamuka lapha ngapha nganeno bayalazi idamu emgwaqeni ngiyabonga ngicela ukwenzakala kulesongo asikize usizo kanjani ngicela ukuthi nawe uhloniphe uma kuzokwenzeka izinto mhlambe usuwonisha ukuthi mhlambe ugesi wakwakho ubrijiwe kanje ngicela ukuthi ngelanga lokuthi ngicela ulosinto zakho before ngokuthi yabona ngemidlalo la ihlala ku-area yami engithola ukuthi khanye kuba buhlungu bakithobona siyabonga cela ubhuti lokusondela kubhuti lo eKapisi ubelapha emuva kushila athi sazokhomba emuva ngiyacela nje uthulile ukuthi alale ngomnyama ugesi kodwa ngowuthekile so kuthe ngo9 ekseni ngithi ngiyavuka ngibona abantu bakagesi izigqoko silali emesangweni bawucimba ugesi because ngumfundisi azange balwisi nga-accepta leyo nto bathi angeke amasipela amaphepha ami ngaphetha cela ukubuyisela baba amaphepha ngaphetha amaphepha ngaya kwa-control department kwa-control department ngithi ngicingela ugesi izathu ngoba ngiyilunga lomphakathi eliright bathi no ukweleta 87,000 ngibe mdlala weMbizi yes hayi bacheke-ke ekhompyutheni realize ukuthi kunemali engenile ku-account engenasidingo lo mali yehla nayo bayibhalile le mali na sacela nibheke ngabonana nomama imali yehla yazofika ku-20,000 Babumeya sizobonga kakhulu njengabantu abaswele abangasebenzi
ukuthi nathi sithinteke uxhasweni lakho njengoba usithengele ugesi. Siyabonga kakhulu. Ugesi wamahhala, ugesi uyadura. Kade sakufisa ukubona, ukubonga. Out stress. Ngalo gesi ngosipha wona wamahhala. Siyabonga. Sifika sengathi maqhubekela phambili. Kusho lokho ngoba inhliziyo yami yinhle nami ngithethekile lapha. Mina ngisakhamuza kuThuru eZansi. Siswele umsebenzi. Izinto madura. Asikwazi ukufika kuzona. Ugesi ubushaya la. Ugesi mina benguthenga ngo-10 rand. Mhlambe one day. Ngizwela imali yokuthenga ugesi. Ngizocela nokuxawula mfethu. Kuxawula. Kambe ngizokwenza okukhulu ngemina. Angisebenzi. Ngiyafisa ukusebenza. Nginomuzi ngizama nami ukuthi ngibuyele. Ngibuyele kanjani ngasebenzi. Ngiyaqala futhi. Ukuthi ugesi yarojwa. Uma yethi uzothumela ithimba elithize lizophuma ngene emakhaya ethu. Ngingabonga kakhulu mina ngoba kuke kwenzeka kwenye indawo babephuma nabebona nampala abantu abazobheka ugesi baphume bavala eminyango babaleka. Siyabaleka uma sesazi ukuthi khona ithimba elizoshola ugesi. Umeya-ke naye uzokwenza ngendlela yakhe ukuthi uzosibamba kanjani. Labo abarobha ugesi siyakhala bathandekayo. Ugesi wawufaka nje manje usuku olulodwa ezimbili. Angikhuluma oka-20 rand usuku olulodwa awusakwazi ukuphela ngawo. Angikhulume nje okhuluma indaba ka-10 rand usukwenzela ukukhanyisa nje kuphela phelile. Uthenga ugesi ka-100 uyinsuku ezimbili uphelele kwenesikhathi. Lokho kuyasimangalisa. Ngihola u-9 nami. Abantwana bami basekhaya abaningi abasebenzi. Ngisebenza ngo-9 isikhathi esiningi. Nabethola umatofana aphele bahlezi ekhaya. Esengisho ukuthi-ke siphinde siroje ugesi. Ikakhulu kunako konke nje ugesi sesiphilweni wona. Iwona nje ongixake kakhulu ugesi. Siyasilale thina singadlanga uvalelwanga mina ugesi. Kodwa manje umeya ethi uzokathumela leli thimba lokuphuma ngene emakhaya ethu. Kungaba ukuthi akho ngiyajabula manje laba. Ngingajabula kakhulu ngoba sesiphelile. Amen. Manado bedala before hamba ngithi wena ugesi uyawuthenga. Ngicela ukupha 500 rand uphinde ngithenga. Siyabonga kakhulu. Mhlawumbe ukuhamba kwawo njengoba uzolungiseka uzohamba ngale ndlela nje esasitshele ngayo ukuthi uzoqhonga phezulu uhambe uzophuma eVQ ungene ko2 room ungene ekwezela kanjalo uzofika ngale isaba kanjalo iproject silise umuntu omusha ozoqhubeka nohlelo. I-thread lezesazivaliwe zise kanjalo yini. Siyabonga. Lento kwesibili besicela ukucheck mhlawumbe ukuthi lento ye-miscalculation by municipality, especially when it comes to into yama-rates, kuyabonakala ukuthi ikhona i-challenge. Yes, njengoba eke waveza uHadebe obekhuluma la ukuthi mhlawumbe esikhokha 76 rand per day, but you find yourself ukuthi mhlawumbe usokosha imali eningi. Ukuthi mhlawumbe siyi-check-e ngoba mhlawumbe abanye babala mhlawumbe per day ukuthi is it 76 rand per day umphakathi ube aware, or is it 76 rand per month,
or is it 76 rand per year? So that umuntu mayebala ezobona ukuthi makuthiwa ngikweleta imali engaka, it's because labo 76 rand bahlanganisa unyaka wonke mhlawumbe ngosuku. Uma bewusuku mhlawumbe ngenzeka ifike lapha. Uma kuyiviki ishizoba ngaka because abantu ufuna abakwazi ukuyibalela ukuthi okay shuthi imali engikweletayo imali engaka ngoba lapha kamasipala isystem ke siyayazi noma yipi. It can be crushed iqhamuke namantombazana so that umuntu ezokwazi ukuthi azibalele. Siyacela mhlawumbe nesiphi i-clarity to say lo 76 rand usebenza kanjani. Then lastly umuntu befisa nje ukuthi meya siyabonga ama-projects enwalethayo, siyawajabulela kakhulu, ayalekelela kakhulu emphakathini, siyabona kuyalungiswa amapayipi kwenziwa ini kodwa bese nginento ethi mhlawumbe siyacela ukuthi makuza ama-project i-project ingagibeli phekweni ngoba into ebanga ukuthi ama-project ehlala njalo engapheli kuthi kusahamba i-project ethile mhlawumbe yomgwaqo sekuthiwa sekufakwa amapayipi umgwaqo sekunakwa amapayipi sithi sisabheka amapayipi sekwenziwa ukuthi mhlawumbe mangathiwa kuyazi ukuthi i-project number 1 ile ibe finalized kungene ku-project number 2 then ngeke sibe ne-problem yama-projects whereby sibona i-project iseli-special sekuqalwa enye sakusanakele nale agcine ngaphilile wonke. Mhlawumbe mangenzeka kanjalo beya ngicabanga ukuthi kungahamba kahle. Ngiyabonga ithuba. Inkinga zabantu kubo bonke omunye sesike saba nabalela nabalela. 2 bese kuthi okwesibili ngizokhulumela indawo yangakithi. Saqala nike ngivakashele lezi zitolo zamaPakistani lapha. Lezi zangaphesheya. Saqala nike ngivakashele izitolo zamaPakistani. Sinenkinga ke kunemoto ehlala intombazana kamasipala yakagesi. Njalo ifika lapha la kulezi zitolo zamaPakistani iphuma njalo siphethe ukodweni kesingazi ukuthi kuchaza ukuthini lokho. Esingakwazi ukuthi kuchaza ukuthini. Kubhlungu ngoba lapha ngikhulumela indawo yakasini. Kubhlungu ngoba kunemizi ehlala ogogo. Uthola ukuthi nje ngo5 ugesi uyahamba. 2 days ubona intombazane siyafika izoqhamuka usiphethe ukodweni. Asazi noma yabathenga yini. Kodwa sikhulumela lo msakani ngivakashele lezi zitolo zamaPakistani lezi. Sinenkinga kakhulu. Bese okugcina sibe nenkinga. Yabo khona nje lo siso sebenza amazi ngoba nami ngake ngafona. Mawufona ureport inkinga kagesi. Uyadela vele kuze ukuthi ufunani. Vele kuze ukuthi ufunani. Yabo leyo ndlela akusiyo indlela yokusebenza mawusebenza ngabantu ukuthi ufunani khulu. Ngiyathokoza kakhulu. Ngibonile ukuthi uma ngimdedela ngithi akaphendule kuzobonakala umhlangano kanti yonke into bengiyibhala phansi and o-director bazophendula kokuthinta bona nokuthinta mina ngizokuphendula futhi. So angiqale ngoba khuluma olandele ubaba lo kade kukhona ngokugcina uthi Mayor sivamise ukubona ku TV niqamba amanganize emphakathini. Ngithi ngenzela ukucorrect kanza kwethu ukuthi mina umuntu ongathi akangazi yilongeza emhlanganweni. Ongathi nje akangazi ongeza emhlanganweni. And ngihlezi ngikusho. Ngiyakusaba ukuqamba amanga ngoba amanga ahambe ugigeke. So mhlawumbe uma phambilini bebekwenza beqamba amanga bese ebona sengathi sonke sinjalo cha akunjalo. Then ngize kule yaka 18 iyaba khona umhlangano maka 18 ngufakazi ngiyeza futhi nami even kwadi kwamasuku makune imhlangano le kwalokuza kwamasuku bengicela ukuthi bacela ukuthi senze imhlangano ekhoneni lakhona sikwenze futhi ngize ngisho ukubonga yabona nganza kwethu ayikho into ebalekele njengomuntu obonga. Noma ngathiwa uyacela kodwa makukhona ukuhle okubongayo ngiyabonga ukuthi bakhona bawuthola ugesi lo wamahala obizwa ngokuthi ama-indigent. Ngiyazi ukuthi ene noma kungenele ngoba ngeke nize ama-indigent nonke kodwa egameni lokuthi bakhona abasukumayo bebonge ukuthi siyabonga ukuthi ukhona esikwazi ukuthi ene siwuthole nathi ezamakhansela kuyasijabulisa lokho ngoba silindele ukuthi nje funa hlezi silokhuza sixele. Mhlawumbe ama-potholes nathi usazophendula ngeviki elizayo ngoLwesithathu
ngeviki elizayo lesithathu ngicela ukuthi hayi futhi ngiyacela ukuthi instructions ye-O ngoba ngifuna mina ukuzoma phambi kwalabantu ngifike ngiqamba amanga ngolesithathu ngifuna kube seqaliwe ukuphethwa kwalama-potholes angifuni itoni ngifuna ama-potholes kube seqaliwe ukuthi ayalukhuza ayapheshwa kusukela laphana ngakobiyesina namanye hayi isitori ngifuna nje lokho Sifo ufuna mhlambe uzama ukusilekelela kulento yamalokhuza yama-rates ukuthi athi omunye hayi ukweleta ugesa ngokweleti but uthole ukuthi ukweleta amalokhuza ama-rates ewathi 17 ama-street lights Katsheni ngeviki elizayo ngifuna ukuthi ama-street lights ebe esekhaya uma engakhanyanga lama-street lights ngifuna naso ukuthi sizoxabana kusukela manje sizoxabana ngoba ngifuna ukuvotelwa udaba lokuntshontsho kwamakhebulu asiqale silungise thina sisodwa ingane kwethu umuntu akhale ngokuthi ikhebulu akasenayo hayi asiphuze ingane zethu ayekeni ukuba amasela ngikhumbula ngelinye ilanga ukhansela Madinana wayelayo abanye babemgxeka ebamba abantu bentshontsha amakhebulu abahlala khona la eWembley asikhuzane sisodwa ukuthi asimusa untshontshelana sisodwa ngoba ugcina sekufaka abanye abantu enkingeni sebezosola umasipala phansi uyazi ukuthi ikhebulu yakho intshontsho umfana wakangubani awumsoli umfana wakangubani ufuna usole umasipala noma usole ukhansela no asikhuzaneni asimusa untshontsha amakhebulu enye into bakhansela engifuna ukuthi nisiyenze laba sibebhiyadi labagcwele lapha edrobheni ngoba isibebhiyadi asikwazi ukuthi sifike sizothenga ikhebulu ayikho ikhebulu nje kuthiwa iyalokhuza iyadayisa ngaphandle kwelokhuza kwamasipala so iwona abasebhiyadi ayenza lezi zinto ngoba laba bantshontsha amakhebulu nje ingoba bayazi ukuthi khona la abazobadayisela khona so nalokho ngicela ukuthi sizamile ukuthi labantu abasebhiyadi ke sibe nohlelo ukuthi sikhuluma kanjani nabo ngoba ukube awathengwa namakhebulu ngaba abantshontsha bese kuba udaba lePakistani umfowethu Sibiso lapha yakalokhuza kaSini sizonivakashela kodwa kuzohala niniqala futhi sizowavakashela kodwa yinina futhi enizobe senikhala kuqala sizoya kuona ngoba siyabona ukuthi kunezinto engalungile kulokhuza kuwona nale ntombazane ke isebenza emkhandlweni ihlala khona lapha isiphuma nama drinks udaba layo sizonilandelela ngoba funa sazi ukuthi ubani lo bese kuba udaba lama-pothole patching eLong Homes uqinisile udadewethu lo obekhuluma la ngiyalazi kakhulu udaba laseLong Homes and nami if ngidlula nje lapha ngiyakwazi ukwabona ngoba ngishilo ukuthi ayiqale iprogram yama-pothole patching ngeviki elizayo lesithathu angifuna isitori ngifuna ireport yokuthi seni how far ngokwenza i-pothole patching ubaba nama-street lights lokhuza eLong Homes bathi sekuno 3 months lapha ngasesikoleni eZolo kungalokhuza kungakhanya ngicela ukuthi uyisumele sathetha wena leyo Katsheni ubaba uMdlolo isuka le abethi yavuza umphendulile omunye wathi hayi nokhathana amacingwane beseshini ukuthi hayi imoto ishuthi ngesikhathi la ifikile iyalokhuza ibhizi ngakho iyalokhuza iyalungisa kuyenzeka ke ingane zakwethu umuntu onobuhlakani angithi uma uzorobha ugesi kwesinye isikhathi urojela umuntu osuke esebenza kuwona ugesi noma ewazi mina nje mangathi angizorobha ugesi anganokuthi ungangiqala futhi anguthinta ugesi ngosaba kabi ngisho ijob ngiyasaba ukuyifaka ngoba wangishaya yama access road kwalokhuza kwa-1-8 ngiye ngithi ke mina uma ngizothula imishini njengamanje imishini isehlathi ikhulu mina ngila mayisuke ehlathi ikhulu ufuna iye elokhuza kwa-12 ngaphansi kakhansela uHadebe ngoba engekho ukhansela uMadlala izolo bengisehlathi ikhulu usuku lonke siyayibheka imishini kodwa ngeke ngibheke imishini usuku nosuku ngiye ngithembele ukuthi enakhona ama-ward committee ukhona ukhansela ozokwazi ukuthi kulungiseke indaba yomgwaqo ngoba okwethina base siyethulile imishini siyahamba siyoqhubeka nezinye izinto njengoba sikulo mhlangano nje
abantu basehlathikulu babengangikhalela bethi imishini ifikile ayenzanga lutho meyukuphi bengikulo mhlangano angithi. So ke ngiye ngithembele ukuthi nakhona ama ward committee namalocal kodwa asithembe ukuthi mase ibuya i10 yesibili lokhu namala abangalungiswanga khona bazokwazi ukuthi banilokhuzele banilungisele. Obaba abakhulume ngendaba yokuthi basebenza abangahola sengihlebelileke ukhansela uMacingwane ukuthi uyamazi nomuntu ababesebenza ngaphansi kwakhe. Ngizozama ukuthi ngithi akamthole bese ngizomthola mina bese sithola ukuthi imalini labakweleta ukuze ezokwazi ukuthi alokhuze abakhokhele. Ngiphinde ke kule uma khona umala othena ugesi yena uyawuthenga kodwa manje uthiwe ukhokha ufuna khokhe u80,000 akanawo lo 80,000 ngiyaxolisa ukuthi yena bese ngiba specific kuyena kodwa inganza kwethu awuyikhokheli phela into ongayazi. Yabo nje akumele size sifike ekuthenini ukhokha kanjani lo 80,000 ekubeni ugesi yakuthenga. Angithi ngakho ngisho ngithi mina kwesinye isikhathi ijaji uma ligweba lisuke lingekho ola kwenzeke khona isigame kodwa umuntu uyayizwa inkulumo yakhe ukuthi kodwa u1 no2 ufuna ukungahlangani yabo ngoba thina ngabe sikhuluma ukuthi silungisa kanjani uma ufuna ngabe uyashunqela la ezothi wenkanzana anikwazi ukuthi ngithi ngikweleta u80,000 ningawazi ukuthi ngeke ngikhokhe kodwa manje uma uyabona ukuthi uthawuthe ugesi manje useworried uzokhokha kanjani u80,000 uzokhokha kanjani ubunga kweleta yabo. So ezinye zezinto igcina zishiya nama question mark. So ngiyacela ukuthi ngoba ngisaphinda ukuthi mawukweleta sondela emkhandlweni uzokwazi ukuthi sihlatsane kahle. Mhlawumbe ke eyokugcina ubaba ile ekade ekhuluma ngayo ubaba okugcina ukuthi sathembisa indaba yemoli. Mhlawumbe angiqalela inganza kwethu yonke i-development eyenzeka emkhandlweni nabalele ngeke ize yenzeke without approval kamasipala. Futhi umasipala akusiwona usuka uthi thina sikhanda imoli kodwa sihamba siyofuna ama investors ukuthi abantu abazo investa basikhandele izitolo ukuze kuzokhandeka amathuba omsebenzi. Iqiniso akekho umuntu ofuna ukuzo investa egebengwini. Masalo ugesi bese sithi expect ukuthi kuzoba nama investors angeke kuzokwenzeka. Uma sisabamba inkunzi edolobheni bese sithi akuza abantu bezotshala imali edolobheni lethu angeke kuze kwenzeke. Uma ngabe idolobha lethu lisangcolile lixathuka wena mawuzwa nje ukuthi mawusokuficwa emvelo ukuthi uvetane ukushobinga noma ikuphi akekho umuntu ofuna ukuzotshala imali zakhe endaweni engalungile. So asiqale thina kuqala sithi thina sesikulungele ukuthi ama investors noma ngabe yipi mhlambe uma ubuka ongasonathi bavalela ukuthi ezinye zezinto idolobha lethu alithuthuki lingathuthuki linjani. Even Nestle inkampani enkulu uNestle CFO engangifakazela kukaningi ihlale imihlangano bethi bafuna ukuhamba uNestle. Yazi why bethi bafuna ukuhamba bethi amanzi anenkinga. Asikwazi ukuthi sizoswela amanzi edolobheni lethu bese sithi sidindele abantu abazo-investa asikwazi. So kumele kuqala ukuthi thina silungise thina kuqala. So ilokhuza i-shopping center leyana ebilokhuza ebikhali hayi ukuthi kuyoze kuthiwe hayi ke umasipala ukhiphe imali yomkhandi kodwa thina sikhuluma nama-investors. Uma sinendawo sithi nansi indawo esinayo hambani nibuke ukuthi ningakwazi yini ukuthi nikhande ilokhuza iy'tolo ama-development kulezo ndawo. Bengithi mina ubaba uzobonga ukuthi kunabantu kule shopping center nje esanda kuvula more than 1,000 abaqashiwe baziye abanye babo. Ngoba inganza kwethu thina ezamakhansela asisho ukuthi singagxekwa
kodwa lana nibona khona ukuthi senzile kahle hawunisicome phela ngelinye ilanga ukuze sizokhuthala kusasa yabona ingane yakho nawe mzali mhlawumbe umuntu akaqale ngokubingelela kuwena onto yaqala amakhansela ama-officials akhona ne-management bese ngokukhethekile sibingelele umphakathi wasewembezi ngicabanga ukuthi-ke la le-raise of honorable lento ye-legal dumping ngicela ukuthi vele singabe sisabuyele emuva senze ne-commitment bekayishoyo u-honorable mayor ukuthi cha next week sizoqala i-process siqala ukuziklina iy'ndawo umehluko siyobona ngeke kwenzeke ngesikhathi esisodwa akusho ukuthi by next week indawo yonke izobe isiklini kodwa next week sizoyiqala i-process umuntu ufikele ethike la futhi kunento engenike ubaba umbongo ngathi-ke bakhuluma indaba ka-EPWP nendaba yeminyaka ngiyaxolisa khona uma nangi lapha obviously ukuthi inkosi yami kwamasipala sithi masiqasha kuthiwe kufuneka umuntu less than 35 nginizwe nishaya ihlombe nimvumele ake ngene kuona wonke ama-post manike nabona i-post enjalo ethi nje sifuna umuntu kwamasipala oneminyaka engaphansi kwa-35 ningishaye nezo manike nayibona nje i-post enjalo ngifuna ningishaye even uPremier wakumemezela wathi lento yokuthi uma kuqashwa kuthiwe umuntu ngoba okusho ukuthi umuntu one-36 kumele ahold pension phela asibheki thina lokho ukuthi umuntu sithi akube ilokhuza iminyaka elokhuza engaka ngokwama-post kamasipala ingakho ngithi ngicela ningibhekele lo post enjalo ethi nje nathi iphumile kufunakala umuntu less than 35 years mayikhona kanza kwethu ningivezele ngiyazi abanye banawo social media la ngisho ngangena ku Facebook account wethu ama-post esiwakhiphayo hayi angikhumbuli wethi kune-post elokhuza ekanjalo so bengithi angikulungise lokho mfowethu hlanganani ngiyabonga % uma abantu be-100 abawu-55 balawo bantu kufanele kube yintsha into esingakwazi ukuyibalekela leyo ukuthi uma be-100 abantu abawu-55 fanele bebe yintsha kulawo bantu abawu-100 abantu abawu-60 kufanele kube abantu besifazane umthetho lo esingesikwazi ukubalekela bese okugcina kulawo bantu abawu-100 at least kufanele kube khona abantu ababili ngicabanga ukuthi ngizoyisho kahle lento ishintsha njalo kodwa abantu ababili abakhubazekile ngathi akusashiwo ukuthi abaphila kuthiwa abakhubazekile ngithi so kufanele kube khona ababili at least abenza lowo msebenzi so besithi asicacisa akukho kwipolicy ka-EPWP la ukuthi umuntu o-above 35 kufanele angawutholi umsebenzi ngiyabonga kakhulu ngicabanga ukuthi lokho kuphela nje ehhovisini ngiyabonga Shumeya abahlonishwa bonke amba nabo ngenxa yesikhathi ngizothi nje ngibingelela bonke abantu ngey'gaba zabo okwami sekuvele kwalula ngoba usevele wanqumela uGaya Katiki umhlonishwa ukuthi ngolesithathu i-issue yokuphesha ubugwala kufanele ibisiqalile kuzothi ama-street lights lawa ngasezola abaliwe nawo kube khona esesikwenzile ngawo angisho umhlonishwa ukuthi kukhona uRudo okuyena osibhekele ugesi no supervisor uThami Shangase okuyena obheke indawo ewembezi ekuthenini yonke izinto zikagesi zinakeleke ngendlela efanele ngibonile lapho kukhona ubhuti obuze indaba yokuthi mawuthenga ugesi ugcina ama-unit mabamangaki ngoba ufana last isikhathi kangakanani anginawo umbuzo impendulo kahle lapho kodwa ngingasho ukuthi indlela esitshaja ngawo ugesi siregulator noma sishayela umthetho ibhodi obizwa kuthiwa uNESA okuyiyona ekhipha umthetho ukuthi omasipala bawubize kanje ugesi emphakathini kuyehluka-ke ebusika uvamise ukukhuphuka bese kuthi ehlobo uthi ukudamba kancane so iyona ndlela-ke esiyisebenzisayo lokho engingakuveza kakhulu okwami ukwenza sure ukuthi lobumeya-ke sesithumile ukuthi ngolesithathu kube khona sesiqalile sizobe sesiphezu kwakho uma kukhona kusalile uphawu lolo luvelayo ekujini
umphakathi oveza ukuthi kunophawu oluvelayo bese ugesi ungasakwazi ukungena. Bengingacela nje ukuthi basifonele noma ngithole ukuthi inenkinga e-control room. Imvamisa ukwangithinta nje nami ukhansela izolo wase-Ward 17 kukhona inkinga ekhona ngayithumela i-team. Inamba yami ngicabanga ukuthi mhlawumbe uma ukuthi ezinye izinto ayihlele kahle bathinte bona ukhansela bangithinte ngiyakwazi ukuthi ngiphuthumise usizo lokho uzo-check-a leyo error code ukuthi ngabe inkinga noma sokunqanyelwe ugesi ngokuthi mhlawumbe kukhona umuntu ongakhokhile. Yilokho nje engingakubeka okunye nokunye sesizokwenza njengoba sesithunyiwe abahlonishwa. Ngiyathokoza kakhulu. Itafula lo babumeya namakhansela onke nozakwethu bonke nomphakathi wasewebhesi. Ngicela nje ukungena kulokho kokuqala okungenile mayelana nalaba bantu bokufika esibanikeza imizi yethu ukuthi babe nezitolo kuyo. Uma ngikhumbuza kahle umphakathi sike saba nenkinga enkulu ngonyaka odlule lesi simo lesi siqubuka kakhulu nabantwana beze belimala. Ngokomthetho wase-South Africa lokhu esikwenzayo ukunikeza abantu bangaphandle imizi yethu akuvumelekile. Ngiyathemba futhi ukuthi abantu bayakwazi lokho. Kodwa-ke i-ofisi laba-LED sisebenzisana kanye ne-ofisi laba-Home Affairs sinawo ama-programs esinawo ukuthi size ey'ndaweni sizo-verifya bona osibari laba bakhona ukuthi bala ngokomthetho yini. Siphinde futhi ne-ofisi laba-HOM lase-district nalo futhi liyasiza ukubhekane manje ukudla lokhu abakudayisayo ukuthi ku-right yini. Angeke sikwazi ukusho sila ukuthi siyenza nini, singena nini with the program. Kodwa-ke ngokuhlala la nomeya usesinikezile i-go-ahead ukuthi ey'nsukwini sizongena eWembezi sizokulungisa lokho. Number 2, umama ubecele lana into ye-building plan. Meya umama wake wafike e-ofisini lami angiqala ukumbona. Le ndaba le yakhe ye-building plan yakhe ngabe ngicabanga manje ngiyaqala ukuzwa namhlanje. Kodwa-ke siwumasipala sisebenza ngomthetho nangaphansi komthetho. Asikwazi ukuthi senze into umthetho ongasigunyazi ngawo. Kodwa lokho akusho ukuthi isimo sikamama ngesilungiseke. Njengoba nje sisakubhizi sisakusebenza ema-ofisi silungisa lokho kungasizakali yena kuphela namhlanje uphinde futhi kusizakale nabanye abazoba sesimeni sakhe noma abasesimeni sakhe. Ngiyabonga kakhulu mphakathi. Salukusibheka mayothenga nje ugesi prepaid awekho ama-rates la so ugesi kuphela nangabe khona ukuthi rate ngabe kusho ukuthi i-charge leyo eziwu-charge rate per kilowatts ukuthi ucharge malini ngekilowatts elilodwa hayi ukuthi ukhokhela ama-rates nje uma uthenga i-prepaid yazi ukuthi ama-rates awakhokheli uthengela nje ugesi kuphela. Okokugcina kule issue yokurobha ugesi nizokhumbula-ke mphakathi ukuthi kushintshe kulo nyaka ukuthi ugesi wamahhala kulabo bawutholayo u-150 kilowatts loku-50 ngaphambilini ngenxa yokuthi sabo ukuthi kulokukhulunywa ukuthi hayi abantu abasebenzi nalaba bawutholayo ugesi even low 50 kilowatts awubalast uma umuntu eyi-indigent ugogo ohlalela ekhaya ney'ngane nomkhulu. Kwase kuba ukuthi hayi asibenyuse ukubahlangabeza to avoid le nto yokuthi benze ama-illegal connection bekubypass ugesi. Sasenzela lokho ngoba umuntu osebenzayo kufanele ubypass ugesi. Kodwa ogogo yebo-ke mhlawumbe uzoshaya lokho kushaya nokufika ingane hayi sikulungisela ugesi la gogo sinika u-50 rand zoba ngeke uphinde angazi ukuthi sekubypassile ugesi but ingakho-ke sabe sifike esinqumeni sokuthi awunyuzwe kube 150 khona abantu okungenani-ke laba esithi bama-indigent bathola ugesi othe thuthu bezoyeka ukulingeka because uma sekulingeka i-indigent uzothatha lapho 17,000 uvela kanamali but siyinyukile imali wawubypassa samcharge ku-17,000. Sengiyakhumbula kunomfowethu nani laphana kade obuze indaba ye-project
ukuthi izohamba ilokhuze ifike lo mgwaqo lo kuzoba nje uzongena uthi uhambe uze uzojoyina kulo lapha yangase garage leli lokhuze edala yazi ukuthi ngoba kade usho ukuthi wawuqhubeka ungene nalokhuze nabongwezela esikwenzileke after ngoba lo muntu esimtholile emhlanganweni lo ababekhona uKhansela Madina ngamfakazela ngaze ngakusho ukuthi akeze ukwenza ngisho iprofit even labantu ababekweleta enqalwe ngayo ukuthi babengakhokhelwanga kuyona akusiwona umthwalo wakhe kodwa samcela ukuthi ukuze iproject izohamba smooth kungezokuba kubikho uphazamiseko siyacela ukuthi kube nendlela yokuthi engabakhokhela kanjani wavuma ukuthi kulokhuze uzobakhokhela esikulindile la eWembezi kunemali esi-applyele yaka disaster ku-national bangaphothisi GM ngithi 76 million it's 76 million okuyiyona esizozama ukukhava imigwaqo eminingi le efile uyabona nje ngithe bangihamba lapho khona indawo obona ukuthi kwakumgwaqo la kodwa sekuvalekile akusabonakala ukuthi kwakumgwaqo imoto ngesihamba qho so ayisadingi ke leyo ukuthi kube ne-pothole patching kodwa sekumele kube iproject nje ezoqala phansi ukuthi kukhande umgwaqo ngakho ke sikhulekela nje ukuthi le mali engango 76 million esi-applyile ikwazi ukuthi ibuye siyithole cishe imigwaqo eminingi noma ngingathi mhlawumbe ku-50% womgwaqo uma singayithola imali engango 76 million ngicabanga ukuthi izobe ila elokhuza eWembezi ngokwe-application esayifaka kwalokhuza kwa-court somlomo ngicela ukuthi ibuyisele kwena kodwa ngifisa ukubonga ingena mphakathi wakithi indlela esiphathane ngayo indlela ehloniphane ngayo ngiyazi ukuthi lokhu mfike kuselana abanye benu ngiyazi ukuthi kumele ngabe basemakhaya ngoba abanye baphuza amaphilisi ngekhathi ezithile kodwa nakwazi ukuthi nihloniphe kwaze kwaba lesi sikhathi sibonga kakhulu sizingane kunina ukuthi nifike nizosilalela sicela ke ingane zakwethu ukuthi sisebenzisane umhlangano ofana nalona sesiyobamba kwenye indawo ngeke sisawubamba la eWembezi ngoba eWembezi sesikhulumile nani sakhuluma abantu abezwayo siyacela ingane zakwethu ukuthi bawungakhokheli ugesi hamba kamasipala uyongoza ama-arrangement ukuthi ukhokha kanjani ngoba mawungakwenzanga uzoshaya ugesi emozweni ungenawo ugesi. Ngiyabonga somlomo. Ngiyabonga phela speaker ngokukhulu ukugijima sekuzobingelela wena ubingelela amakhansela ubingelela umhlonishwa naye nabasebenzi bonke umasipala nomphakathi waseWembezi sanibonana ngeke ngisabambezela ngiyibona indlela isibhale emehlweni umuntu kuthiwa akazobonga kodwa mhlawumbe umuntu ngaphambi ukuthi ebonge kuqala umhlonishwa umeya uthi nathi ngolesithathu lolwesemlolo ufuna amaphotholo onke sepheshiwe uthi nathi ngolesithathu elizayo indaba ama-street light isilungisiwe ngiphinde ngimcaphule futhi umhlonishwa umeya uthi kuMshumayeli 5 verse 5 ungcono ungathembisi kunokuthembisa bese ungafezi. Ngiyaqala ukubona mina umuntu ohamba ngokwaseBhayibhelini. Siyathokoza kakhulu umhlonishwa indlela owenza ngayo. Sengathi uNkulunkulu nethonga la umyeza lingakuvikela ngaso sonke isikhathi. Ingakho bonke labantu adibela phambili u80% wabo bebezobonga ngoba uthembisi kuphela ubuyofeza. Siyabonga kakhulu umphakathi waseWembezi ukuphuma nje nizozwa ukuthi umasipala uliphatheleni engathi masemakhaya ningahamba nomusa. Ngiyabonga. Siyabonga Nkosi ukuhlanganisa bendawo namhlanje nabankosi abantwana bakho nabankosi abaphathi bomkhandlu sisikelele sonke uNkulunkulu wethu siyaphuma manje semakhaya sicela ihamba nathi uzigcina sonke lendlela yokuthi umusa Jesu Kristu uthando kaNkulunkulu Baba udlelane kaNkulunkulu abelane sonke manje naphakade.